Nginamukele ngenza ukuthi kuyona ke i-channel lapha ke ungizwe umxhuno nabanye ke nje enkundleni ezihlukahlukene ke zokuxhumana ke sebeye bashare ukuthi ke engathi usebuyelile ke kuyona ke iJack isesabona ke lapha njengoba nibona imoto le yaya yakhe nje umacekeceke lo ayana ke aye wanikwa wona njengoba nibona nezinsizwa zimhalalisela lapha ke abaningi ke baye baphawula nganza kwethu ke lapha ya njengoba ke bebona ke ungizwe umxhumo naye ke umthandeni ke uSK njengoba ke ekade ke lapha presenter yona ke indaba yayo ke imoto kangizwe ke engumacekeceke iJack baningi ke abaye bana ukuphawula ngalo lolu daba esinibikela lona namhlanje lapha ke uthi ke omunye lapho igama lakhe ke uzilungile noma ke ngizothi uzilungisele uBenson wakacebekulu uthi ke unenhlanhla yakhe nje lo muntu ke futhi ke wazalwa nayo bese kuzoba uCelebi Jackson uthi ke chunu congratulations kube lapha ke uAthini uPutin uthi ke congratulations naye uNdumiso naye uthi ke wakithi bese kuba ke umnikazi ke wezinto zakhe lapha na umvoka Khumalo uthi ke iyawina le team. So zinjalo ke nganza ukuthi njoba bemasiqhubeka nalo lolu daba uMagolide lapha ke Danono uthi ke I saw this car about 2 hours ago on my way from Escortberg lona ke umzilo odwa ke mawusuka ngapha ke uthi shwi lapha ke ngizothi ke ko Escortberg usuka ngapha ke ko South Coast ke ko Potchefstroom njengoba ke kuthiwa ke uyilande kuyona ke u halfway wangapha ke Potchefstroom uthi ke uSaint Sandile lapha ke hayi usephinde ke wayithola futhi mana iwushapu ke lena usho ke lolu daba umxolisi ke luze sibiya uthe ke sebembuyisele yini washo ke ebefaka emoji lapha ke noma ke ngizothi imeme yomntwana ke onwaya ikhanda la khuphuka ichunu ayi suka madoda ke kusho ke abantu lapha ke enkundleni zokuxhumana kakhulukazi kona ke uFacebook bemhalalisela nganza kwethu akukuningi ke singegeqe magula okunye nokunye nganza kwethu sesiyohlangana ngako la kwi-comment section ngezansi. Do engage with us, don't forget to subscribe kule video noma kule channel. Danko ngizophela ukuthi hayi ichunu noma khona inkinga nezihibe ikhona zokuthi la gcina liphazamiseke litheni be ambassador bayakwazi okuhle abakuzuza ngokuba khona kwethulo la so sathi masibuka sifaka ipressure ngoba fanele thina sizinduna mali inkosi yamabhinqa uthulu ufayela ngama brand ethu amakhulu kwaZulu Natal nathi sifake